Sanibonani bazalwane emakhaya. Namhlanje ke sizokhuluma ngemibala yezinto izingubo zokuthandaza. Sizokhuluma ngemibala yodwa, asizuku-include-a amaduku, iphika, amajazi namabhande. Kodwa sikhuluma ngama-colours, ukuthi ama-colours asho ukuthini. Usho njalo sihlobo sami, ubuze ngama-colours. So sizohlala specifically emakhaleni. Right. Ngike ngizwe kuthiwa-ke uma uqala ukuthandaza uqala ngo-white. Mina ngithi no. Kuya ngomuntu ukuthi ubizwa kanjani. Mina nje ngiwumamthandazo ngaqala ngo-yellow. Qala nje kwami ngithi ngiyathandaza kwaqhamuka u-yellow. Ngathandaza ngayo impela isikhathi eside. Kuvela o-blue nje ngila ku-yellow. Uma sengiqedile sekuthiwa ngiyaphothula bese ngithandaza ngo-white. Ngaphi-ke kule esafundiswa yona abaphambili kithi ukuthi kufanele kuqale u-white. Yena akuzange kube na anything wrong. So-ke sihlobo sami-ke u-white ukukhanya, usebenza esithunyweni. Then u-yellow isithunywa naso. Uvamisile-ke u-yellow ukuthi naye abe ahlangane, sizobuya la ekuhlanganeni ukwenza ama-two-tone. Isithunywa naye u-yellow, u-green sokunesithunywa sentaba. U-blue isithunywa sezulu. U-red, hhayi-ke lapho-ke kuyaliwa. U-red ufikela ukuzobhlokha izinto ezimbi ey'thunyelwa kuwe noma ulwa. Uyamsebenzisa u-red, usukuma lapho. Bese kuba khona ijuba. Ijuba, ikhala ijuba. Le khala le eyesithunywa. Ikakhulukazi le khala inokuqhamuka esimeni sabantwana. Uma ku-involve abantwana esithunyweni sakho, uyaye uphiwe ijuba. Kungabi yilo kuphela, kukhona nopinki, kuthiwa amanono. Right? Okay, silana-ke kulo blue. Ufuna ukuveza lo blue lo. Kukhona u-blue wakudala ojwayelekile, royal blue, lo esisonta ngawo emasontweni. Kodwa kuhambe kwahamba kwahamba amasonto makulokhu kuya kuya kwatholisakala ukuthi sekukhona nokhala u-blue lo, kodwa siwubiza ukuthi u-ink, ink blue. Lamakhala-ke o-blue bonke. Wena kuya ngokuthi wena uphiwa kanjani esithunyweni sakho. So uyawabona ukuthi awafani. Ijuba, u-ink, u-blue. Right, lamakhala wonke awisithunywa. Khona manje kule nsuku esikuzo, njengoba since kwafika le khala le ewu-ink, ink. Sebekhona amaladi awuyile khala u-ink. Angithi sajwayele u-blue namanye ama-colours, kodwa manje uyamphiwa lo ink. Uthole ukuthi uyangena emzini or ukhulisa umntwana, qhamuke u-ink. Uyangena, isithunywa, ama-colours wesithunywa lawo. Yabona uma uwabheke kahle ayabonakala ukuthi awafani. Right, bese kuba khona ingwe. Ingwe-ke bazalwane imele ubunyanga kakhulu, iza namakhehla. Ingwe le iyalapha nayo, futhi ingwe siyayisebenzisa sithandaza ingwe. Yangena ebunyangeni, yangena esithunyweni. Then bese kuba khona u-coloured pink. Upinki lo ikhala yabantwana, abantwana laba abahamba basese, abanye baseseziswini. Kuthiwa-ke amanono. Zikhona-ke ke leyiphika lezi ey'pinki, abanye bafaka ngisho impurampura, ngike ngayibona impurampura epinki. Kodwa-ke upinki lo uhambisana nesithunywa sabantwana. Mawulokhu uthandaza ulibele ukhulu khulu khulu, hhayi-ke bese kufika u-black. Angeke umbone kaningi-ke u-black kodwa ukhona. And abantu banayo lento yokuthi u-black ikhala embi usuke uthakatha, mawufaka u-black ikhala nje embi kaSathane . Sasicabanga kanjalo nathi kodwa masilokhu sikhula emoyeni, hawu sesiyabona ukuthi ayikho lento sasiyicabanga. Sasisaba into engekho. U-black-ke hhayi-ke lapho-ke usuke usuqedile, usuphezulu, usudlulile ey'ntweni ey'ningi. Angeke-ke bazalwane usaqala ukuthandaza ubese wena uzoqhamuka ukuthi wena uphiwe iduku eli-black or ipurampura e-black or isiphika esi-black or iladi eli-black. Akwenzeki. Ngani? Ngoba usaqala. Le colour e-black oyiphiwayo, abaziyo-ke bathi eyamajaji. Angeke-ke ube yijaji usesewumntwana, usaqala. Angeke. Kodwa-ke uzohamba ngey'teji, uhambe ngey'teji uze ufike laphana ku-black. Uyaye-ke lo black athande ukuthi ngesinye isikhathi kube no-navy blue. Yithunywa leso. Sikhuluma ngey'thunywa la, sikhuluma ngobunyanga. Khona u-black. Uze omunye kuze kube u-navy blue. Manje yiwo-ke ama-colours lawa mina engiwa-understand-ayo engithe ake nami ngizokhanyisela abazalwane ngawo. Nalo mzalwane ocelile specifically. Ke la makhala-ke mase wekhona aphinde futhi angahambi nga-one one one, angaphinde ahambe nga-two two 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 two. Uthole ukuthi ingubo yakho le yakuphe wena oyiphiwe yona mhlambe isiphika, mhlambe iduku, mhlambe ijazi, uthole ukuthi manje ziyahlangana. Uthole ukuthi u-white kuba u-white and blue. Kungenzeka kube ijazi, kungenzeka kube isiphika, kungenzeka kube iduku, kungenzeka kube i-flag. U-green aphinde ahlangane no-blue. Kungenzeka futhi duku, jazi, siphika. Phinde futhi wonke nje amakhala ayahlangana, kuya ngokuthi wena uphiwe kanjani. Ngesinye isikhathi uthole ukuthi ijazi lakho li-green ngaphakathi linengwe. Ngesinye isikhathi uthole ukuthi isiphika sakho si-green ngaphakathi sinengwe. Lapho kuyabonakalisa ukuthi isithunywa sakho sihamba nobunyanga. Isithunywa sakho sihamba namakhehla. Lama-colours akugcini la emakhaleni kuphela, nasey'khalini. Iy'khali lezi esiy'phiwayo nazo uma uzibheka uyakwazi ukubona ukuthi okay la isithunywa sakhe sihlangene kanjani, uphiwe kabili or kanjani. Mara-ke asikhulumi ngey'khali, sikhuluma ngezingubo, ngama-colours ezingubo. Kaningi-ke iy'phika kuyaye kube ezezalukwazi. Uthole ukuthi uney'phika, umbethwe yizalukwazi. Uthole ukuthi uma usathi umbethwe yilesi salukwazi, uthole ukuthi isiphika sakho sijoyinile, sihlangene nengwe. Usowuzowazi-ke lapho ukuthi oh njengoba nginogogo, ukhona nomkhulu khona la kulesi siphika, kule jazi. Kaningi-ke iduku kuyaye kuvame ukuthi uma kuyingwe ingayenzi ama-two tone, kube iduku nje plain elengwe. Kodwa uthole ukuthi le duku liboniswe kuqhamuke umuntu oyisalukwazi ethwele le duku ezokunika le duku lengwe noma ngabe yiyiphi ikhala. Ziyahluka nazo izingwe, kukhona i-black and white, kukhona i-red and black, kukhona i-brown and cream white, uthole ukuthi i-decorate ngobu-orange, zinama-meaning azo. Kodwa-ke esikhathini esiningi le duku lengwe liyaye liqhamuke kube yilo kuphela. Uthole alihlangenanga no-green, alihlangenanga no-white, alihlangenanga na-any colour, kube yilo kuphela. Imvamisa, ngithi imvamisa, angisho ukuthi vele vele kunjalo. Uthole-ke ukuthi uzolithola-ke le duku liphiwe ugogo, le duku. Right. Angazi-ke noma ngiyezwakala-ke lapho bazalwane. Manje lezi ngubo lezi, amajazi-ke aqhamuka namakhehla. Ey'thunywa, amakhehla ayethandaza. Awabobaba amajazi, abogogo. Uthole ukuthi Ugogo ukuphi isiphika, umkhulu aqhamuke ngejazi. Ngalesi khathi uboniswa la majazi ubowazi ukuthi kusukuma isithunywa somuntu wesilisa, futhi kaningi kuyaye kuqhamuke yena. Mawuthi uthi uyaphupha nangu ufake ijazi eli-blue, ubhekele ufuna ulibone la ngasemuva ukuthi li-plain or lina anything, mhlambe nesiphambano, mhlambe liney'nkanyezi kuphi, liney'mfihlo. Kuhluka kanjalo-ke zihlobo zami. Manje-ke awukho-ke umfaniswano la. Mhlambe wena mawuphiwe into e-yellow ya-plain, ubone omunye mhlambe ihlangene no-green, akusho ukuthi nawe kumele kube njalo. Wena uhamba ngale ndlela yakho okhonjiswe ngayo. Zonke lezi esikhulume ngazo ezeyithunywa. Ey'thunyweni-ke ngicishe ngashiya. Ey'thunyweni-ke ayaba khona amabhayi. Ukuthi-ke uphiwe amabhayi akusho ukuthi hamba uyogida, hamba uye ebungomeni uyothwasa, akushiwo njalo. Kukhona, yabona injidi, kukhona ibhayi eli-white and maroon, liya-decorate-wa libe lihle futhi lelo bhayi, elesithunywa lelo bhayi. Ngiyazi khona ozothi umndawu or umndiki akufani. Umthandazi nje waba waba umthandazi liyaqhamuka leli bhayi. Liyaqhamuka leli bhayi kakhulu lithanda amanzi. Kuthi mase unaleli bhayi uba umuntu ogijimayo emanzini. Ngesithunywa bazalwane makucace ukuthi hhayi ukuthi umuntu uma egqoke ibhayi uyisangoma, akasisona isangoma kodwa unaley'thunywa esisebenzisa lamabhayi. Thanda-ke ukuthi abe khona, thanda ukuthi ube umuntu ohamba amanzi. Ayahluka-ke kodwa-ke namhlanje ngicela ukuma la. Angifuni ukungena kakhulu emabhayini ngoba angiwa-understand-i kakhulu kodwa abathandazi bayathanda ukuthi babe nebhayi lenjithi, nami nje nginalo. Ngingaxakeka nami ukuthi hhayi, ngaze ngathuka ukuthi hhayi sekufanele ngibe isangoma manje. Hhayi mina angilifuni le bhayi, la beliqhamukile. Kuphi la? Ngiyathandaza, ngiyagqoka. Ngithandaza ngayo leli bhayi. Manje-ke bazalwane, nami ngiyabonga ukuthola leli thuba. Inkosi ithele umusa emakhaya. Amen.